Three, two, one. Ungakuqala baba. Bakwethu namhlanje ilamanqamu ilanga lokugcina ngci njengoba kade sikhankasa sonke. Ilanga leli esithe siletha inkululeko yangempela ebantwini bakithi abamnyama nabo bonke abantu base South Africa. Akekho siyomhlupha, kodwa kubalulekile ukuthi ezweni lethu siliphathe ngendlela yenhlonipho nangendlela yokusiza abantu, angabe bikho noyedwa umuntu ohluphekayo eSouth Africa. Lokuvota esikwenza namhlanje kuyisigaba sesibili ngendlela obekuvotwa ngayo. Kusivota okokuqala sikwini inkululeko, kwakuyinto ewumnqamula juqu yokuqala ngqa ukuthi sizivote. Sicabanga ukuthi ke lapho sesifike ekugcineni ngoba soliphatha njalo nje izwe, kodwa ke sibuye konakala kuphakathi. Lenhlangano besihamba ngayo yaphambuka endleleni yashona ehlathini. Njengoba ke siqala umkhankaso omusha manje esithe kuwo sohamba ngomkhonto wesizwe ukubuyisa izwe lethu. Yiloko ilanga leli elokuqala lokugcina. Noma ubani akavote, phumani ngobuningi benu niyovota, kuzobuya izwe, kuzobuya umcebo wethu, kuzobuya yonke inhlobo yento. Sizoba nesithunzi lapho khona amakhosi azophatha izwe lawo. Phumani nonke-ke ngokuvota njengobuningi benu nizovota, nivotele ukuthi sesingena endimeni yokugcina ngci ukuba sibe yithi siyiqhenye siyiphathele izwe lethu. Ungasali ekhaya ngoba uyokhala kusasa mase kukubi. Isikhathi sokuzikhulula lesi, sokukhula wonke amaketango besiboshwe ngawe ezandleni nasenyaweni nasenhloko ngisho nasemphinjeni whatever. Phumani ngobuningi benu, ningaphuthelwa into emnandi kangaka yokubuyisa izwe lethu. Kusho thina-ke iy'nsizwa ezihola umkhonto wesizwe esifuna ukulibuyisa leli zwe libuye lithi du, kubuye umcebo wethu, yonke into ngobuningi benu. Ningake nilokothe nenze iphutha, phumani. Ongaphumanga uyokhala, kodwa uphumile uyojabula, uyokwazi ukuthi kwaba neqhaza elibalulekile ekubuyiseni inkululeko endimeni yokugcina ngci. Siyabonga, siyanibonga nonke nesifikile, bizani nabanye. Elamanqamu 2/3 majority yithi labo sowina ngamalengisi lapho khona soshaya imithetho ungekho umuntu osiphikisayo. 2/3 majority. Ngiyabonga.